young and old lenze kanjani ngicabanga ukuthi lapho mfowethu seliyavela iqiniso lokuthi hayi ukuthi ngoba sasiwopha impi kwakusekhona abantu bechwayithekela kithina baphela ke labo bantu ababechwayitheka labaqeda la yes kwaphela nje ngabantu abachwayitheka bangamesa babikho abantu bonke abakhona baqonda ukuthi ipolitiki ayibe ipolitiki nje ukuthi akukhulunywe kuphikiswane kungahlaselwana yeah uyabona ukuphela kwabantu abayizigcwelegcwele ukuphela kwempi kunoma yiliphi izwe kodwa manje seyiqaleke igcwelegcwele ziyabuya funa wazi ukuthi njoba seyibuya nje igcwelegcwele seyizobuya ke neziphi ngoba phela ukuqala ukuphelelwa abantu mabephelelwa inhlonipho kuzokwanda uthuthuva nezingxabano kodwa abantu mabebuyelwa kakhulu inhlonipho ingxabano izokwehla kuyaphambana kuthiwa manje njengakwi-ANC idume ngamasela bayatshela nje siqalile ukujona that's why iyehla mabethi ANC idume ngamasela ngokubizwa ngamasela yes yini engadumile ngobusela cha phela i-IFP biyaziwa njengeqembu eliclean kodwa manje selikhulumeni selibuye lisolakale naye ukuthi imali kubaholi laba especially abase what you call a legislature or ama-executives or legislature nabo siyehla imali ngomlenze from i-IFP manje kanti i-IFP bingaziwa ngendaba zobusela kushuthi ake sithi mhlambe makuwukuthi ibingaziwa noma ibiyaziwa mhlambe ngoba uyabona ngenzeka untshontsho uthola ukuthi abantu abazi ukuthi uyantshontsha noma mhlambe uyantshontsha kodwa uyakwazi ukuyifihla ukuthi uyantshontsha kodwa mase bebonile abantu ukuthi uyantshontsha ngeke futhi uzubaphiki ngeke usize sikwazi thina ukukuphikela ukuthi uyantshontsha mina ngeke ngiphike mangathiwa uyisigebengu ngoba angihlali nawe kodwa mangabe umuntu esethi uyisigebengu kuyoba kuhle agcine kuveza ukuthi ngempela uyisigebengu ngo1 no2 no3 kuvela izinto ezokufakaza thina ke ngathi yena sikabi nawo ama cases kanjalo athi kunabantu asebeboshelwe inkohlakalo senaleyo nhlanhla ukuthi asikafani namanye amaqembu kodwa isikhathi esizayo le sizozama ukuzivika sazi noma sizosifica imake Mpoma kunalezi zinto lezi engiyaye ngiyibone mhlawumbe ngicabanga ukuthi ningacontributor kakhulu njalo sekuphetheni lezi zinto ezeyibhamu emphakathini ezigcwele kakhulu ibhamu uthola abantu security nani ibhamu engakanani uyabona nami ngomunye umuntu ohamba nabantu beyibhamu uyakwenza ngihamba nabo abantu beyibhamu kodwa ngiye nguqikelele ukuthi la isikhona singadeploy ukuthi singabantu beyibhamu ibhamu funa siyifihle funa nje uphathe isibhamu sakho esincane njengoba nisiphethe nje kodwa awusiboni sisemthethweni kodwa manje ukuthi kangani noma sisemthethweni wakho yini noma wamina kodwa sisemthethweni wami angazi kona noma usho ukuthi sisemthethweni wakho noma kabani bathi awubona phela inciphe lepha ngoba ziyasabisa yabona hayi ibhamu sekuyafana uncipha kwazo nokunganciphi kwazo ngoba ibhamu seyibonile abantu sengiba nentombi manje kuthiwe yalo mfowethu uphathwe ibhamu sengiyasaba sengisarenda intombi yami engiyithandayo ngoba kuthiwa nayi manje ubani ngicabanga ukuthi kodwa mhlawumbe amaphoyisa asezamile especially la KwaZulu Natal asezamile amaphoyisa ukuyilwisa leyo nto ukuthi ibhamu kungabi into yokubhiyozwa phakathi komphakathi mangabe mina kuukuthi ungibizile kini ngibona ukuthi akukho safety ukuthi ngingaya kini kungcono ngingayi kunokuthi ngifike kini ngiyogijima nebhamu egcekeni kungcono ngivele ngithi hayi mfowethu ngicela ukukuphekisa angizofika ngoba uyabona into yokugijima nebhamu phakathi kwabantu abantu abakubuki wena ngaleli hlono sokuyitshela ukuthi ufuna bakupraise ngalo abantu bakubuka njengomdlwembe ukuthi oh uyabona ke lo uyayazi into yakhe futhi vele usukuyazi into yakho ngeke mawuqondile
uze wena uhambe uthi ngisho ngabe njengoba uhleli la kuma igadi lemva kwakho lesibhambe esikhulu ngeke mawuzazi nje ukuthi uqondile ngeke uzuyenze leyo nto ngoba uzobunayo into ethi kanti sengone bani kangaka. Hayi iyazwakala ngicabanga ukuthi ongitshele nje sesingasakhulumi ngepolitics sesikhuluma nje general because baningi abantu abakuthokozelayo kuba seduze kwakho especially besimame ukhopha kanjani wenza kanjani ukuthi uyigcine ngibona neRing njengendoda yobuzi eshadelwe and all laba ke manje abafuna inhlala kahle la kuwena ubagweba kanjani or uhamba nabo? Hayi angibagwemi. Angibagwemi phela ngeke ngigweme inhlanhla yami. Inhlanhla yami phela lethu bangithanda. Manje mase kuzoyigwema inhlanhla yami ngizokusho ukuthi ngizoyeka abantu ucabanga ukuthi bathandani noma bafuna inhlala kahle? Phela imini inhlala kahle. Kusho ukuthi bafuna mina uxolo. Lokho manje wena ufuna ukubaphazamisa wena abantu ukuthi bangezi la babona khona ukuthi uyabona mangabe ngisho isilwane ehlathini makushisa ilanga sitshela umuntu ukuthi asifunele indawo ukuthi sizomala kunethunzi khona masifuna ilanga sizoqhubeka simelangeni nabantu ke mabefuna ukusondela kwinhlala kahle abeze vuliwe vumelana abantwana bezwe awuyikho nje into enqatshiwe. Lo ngiyakuzwa mhlawumbe besisiphetha mfoka Sikhakhane ngifuna ukuchecka nje izinto zenzayo uthola ukuthi uyakuthanda ukudla kwesintu or ukudla kwasema restaurant kuphi mhlawumbe uhambisana nawo? Thanda ukuyiphekela.